Nama ngikho Msulwa mina angazi noma ngisaphila noma sekuphila unembeza ngaphakathi kimi. Mina yami inhliziyo inezibaze engisaba nokuziveza emphakathini. Abafana banamhlanje sebakhohlwe umtsizwa kanti kanjalo ke nezintombi sisabagcina amasiko. Nama ngikho Msulwa. Amandulo ingane engaqophisani nonina kepheza namhlanje sezimane zinxaphe zivala umnyango ngabafana ke sekwabhema insango. Bemintango kubhema emakhonini kuthi kuzosibamba emafonini ongamantombazane ke sekwagqoka igqebhezana nokukhulu kulwela abafana. Umlola kanjani umuntu odlala ngawe? Umuntu ongakaza vele kini, umuntu ongakaza kuposta okubhlungu ke umuntu okuphikayo kithi. Yeyini namusana ukudlala abafana nizovithika nisebancane. Nama ngikho Msulwa mina angazi noma ngisaphila noma sekuphila unembeza ngaphakathi kimi. Mina yami inhliziyo inezibaze engisaba nokuziveza emphakathini. Intsha namhlanje ayisakwazi ukubamba isimilo lezi zinto zimitha suku nosuku ngitsheleke mase nginehaba. Abafana bakhombana ngawe baqophisana ngawe babheja ngawe bathi sobona uzokuthola kuqala lo uzokuthola kuqala uzokwenza umthando. Masumthanda bese yakuhlaba inhliziyo eyayihlikiza kubangani bakhe ke bese yaqhoma ezibone ischool hey ningixoleleke majita mase ngirapha kakhulu ukuthi nani nisiphula inhliziyo kaBhlungu wena uyabaza ubuhlungu bokuthanda umuntu ngisho ekuzwisa ubuhlungu kubhlungu. Nama ngikho Msulwa mina angazi noma ngisaphila noma sekuphila unembeza ngaphakathi kimi. Mina yami inhliziyo inezibaze engisaba nokuziveza emphakathini. Ngiyazi uyazibuza ukuthi kazi sengizothini wena bengisacela ukukunika nasi nje isiyalo esingatheni empilweni ungalinge udikibale ungaphela amandla phinda uzame futhi mangingenzeki ungadlali ngomzimba wakho ebusheni bakho ngoba wena ophelayo. Nama ngikho Msulwa uzinhle indodakazi yolahleko.